Jesus. Siyakubingelela. Yo, ngijabula kakhulu ukuthi uMakhumalo ufikile. At least mekhona la kwe-retreat. Mhlambe khona ubungcono noma khona umehluko engizowubona. Thankfully present. Honestly, I don't know how I'm feeling. Kahle mhlambe umuntu ogcina nje engihalela ukumbona njengamanje because siyagejana bo. Siyagejana Nkosi yami, yo siyagejana. Romantic man. I'm going to see the retreat. I want to read it later. Yeah, because ngiyabona isistory sithi Incwadi bengithi izomjabulisa. Uyabona because ngiyabalula ukuthi indlela yinde zikhona izinto ezingahambanga kahle. Ah, this is nice. Ay, cha lempela azoqinisela ukuthi sewu. Awusengise intweni? Ngakuzwa phela usho ukuthi hayi sewunzima manje uvuke wamuthi. Bakuvusile ngapha usukuthe nje. Uyangikhuthaza. Ngeke ushithi na 50 years ngathi ngimncane. Angifuni ukukhuluma ngalokho. Angikhulumi ngakho ngiyasho ukuthi iproof yalento wawuyisho yabe nginazo ngiphikise. Angithi sibe retreat. Thank you so much. This is beautiful. Thank you. As a wife who has a partner, ikhona indawana yokuthi kube mnandi makwenze lo muntu. As much as you can actually do it for yourself. So yes, ukubona gift kuyangijabulisa. Sagcina kade sikhuluma walimali ngifuna ukushiya upainte the way ofila ngayo nabo pende Troyish. I was never good to draw. I'm able to express myself by khuluma then ukudrawisha, but it's fine, I will try. Le canvas le engikhombisa yona umthombeni ukuthi kuzopaintwa kuyona, I don't think it's big enough. It's too small. Khuluma naye ngiyazama ukuk-avoida because ngiyabona ukuthi hayi kungazi ukuthi inyanga yakhe ithe mina wamgulisa njengoba ushawa stroke nje. Uthando Nesithembu season 9 episode 11 that picks up right at the family retreat that Musa organized to try and fix problems between them, especially the tension with Makhumalo, I would say, because this season is all about their relationship. It seems that our wives are just surrounding factors. Everything is Makhumalo, Musa, Makhumalo, Musa, Makhumalo, Musa. And it's exhausting. Musa's big idea that I feel like is gonna blow up in his face, he puts the wives that do not get along in the same house. Mayeni doesn't get along with Makay, so for him to make them share living space on purpose, I don't know what he was trying to do there. Maybe he was trying to force bonding, maybe, but I feel like that is gonna blow up in his face. Mama Kale, of course, she has her own space. But when it comes to the three Musketeers sharing a house, when some of them don't get along, I don't see the vision. Unless, of course, Mama Kale is petty and this was her idea. She wanted to get back at Mayeni for whatever past is there between the two of them. Then that will be something. Then comes the main event, a painting session. Every wife and Musa has to paint their current emotions about him, and he does the same about them. And this didn't sit well with Mangwabe at all because she is like, we are different human beings. We have different personalities. Why would you want to put us all on the same canvas? But obviously he didn't explain why. Anyway, they have to explain their drawings, how they feel about Musa out loud after that. Makhumalo doesn't want to talk to his man no more because there seems to be miscommunication between the two of them. They're not able to communicate properly and actually hear each other's side. So she would rather not. No. Abengithi makufika umuntu uMakhumalo ngithi mina uma kufika abantu bekhuluma ngawo mina ngima nawe Anginkinga nalokho, angilwi nawe nokuma nomuntu umthobeni. Lento kahlahla ayikho about lento ozama ukuyichaza. It's about the parts engithi mina angiyishonge ke ukuthi because I'm not like that. Mina mthombeni angiyikhuluma izinto zabantu like that. angifuni ukuthi ngithi uMakhumalo uqamba amanga kodwa mina ngiyayazi into ekhulunywa uMakhumalo kumina angathi angishongo mina ukuthi ngifuna iDNA noma drop uMakhwela angathi ngikushongo lo kodwa le reaction ayenzayo ikhomba ukuthi there is something engingayenzi
athi uMakhumalo ngiyenza mashobani I hold a different view. It's okay, so then ngicela singakhulumi. Okay. Ngicela ungakhulumi ngabantu. Ngifuna ukuxolisa ukuthi ngikhulumile ngabanye abantu because bengivalelekile, I was frustrated. Ngifuna ukuxolisa ukuthi from now onwards ngisaphinde ngikhulume ngalabo bantu. In fact kufanele ngithele ngalelo labo is only that ingqondo yami njoba ngagula nje ithatha isikhathi before izinto iprocess. I should not have been involved labo bantu. Bengithaza ke ukuthi wena uzodraw in my absence indlela ozizwa ngayo bese sithatha from there. Uyangizwa? Sengiyabona. Kunokuthi kungathi khona ukuzwana kungazuthi siyaxovana nje futhi kwakhona manje so angiyiboni ke manje ukubaleka ukuthi ngipaint ngoba kade ngisho singizizwa kanjani so ungangizwanga ngikhuluma ngeke ungizwe sengiphethe upende engawazi ukuthi ngizoqala ngikubhekise ngakho. As for Mangwabe and Musa, they seem genuinely happy this season. They seem to be cruising nicely this season compared to the previous ones. Again, her relationship with Makhumalo is still good. They are still besties, which Musa finds very strange because seemingly, according to him, he would rather they be good with him, all of them, and not get along with each other maybe. That time he claims he's building. Go. I mean, Oh, ngibona umuntu wami engasanginaki. Kunjani? Siyaphila. Usofikile? Yes, khona. Usuyibonile indlu yakho? Yes. Ngicela uyokhombisa. Uma ngabe nje basefikile esitendi la kuzohlala khona uMakhumalo, I think bazojabula kakhulu. Ulate uma yena ukufika, kodwa ungitshelile ukuthi uzoqala kaMlungu kuyima efika la. So, ngicabanga ukuthi uzomphatha kabi ukuthi uhlaliswe nabantu angazwani nabo. Kodwa ke mhlambe kukhona okuhle singakuthola egcineni kosuku okungaphuma ukuthi uhlale nabo. Wena angishaye eqaleni. Yeah. Ngiphathele ibhokisi present. I didn't expect anything, so ngiyangijabulisa ukuthola le gift engiyifica phansi kombhede. Nekhadi lakho. Alright. Nekhadi lakho. Bengithi ngizofunda masengedwa. Ulibonile? Ngiyabona. Yeah. Sengise ngabona libhalwe kaningi. Ngicela ungifunele kahle incwadi. Incwadi ithi inezinyoni ithi angidize. Bese ibhala ngokuthi ke sawubona Mangwabe ngesikhathi ufika la ekhaya kuningi esakuthembisa khona mhlambe okunye sikwenzile okunye akwenzekanga kukhona mina njengomseleko engikwenzile futhi okubi nokuhle sizamile njengomndeni kukho konke ngiyafisa ngoba siya ku retreat ukhulume okuphakathi okusenhlizweni yakho noma kuhle noma kubi uma kuzosilekelela njengomndeni ukuthi sikwazi ukuphumela ngaphesheya siwumndeni sinokuzwana ukuze sikwazi ukunqoba akumina obalulekile la futhi angisoze ngabaluleka ngoba sisebenzile sonke njengomndeni uma kuukuthi akukho futhi okuhle engikwenzile ayikho inkinga ngicela ukhululeke ukhulume uhlambulule inhliziyo yakho ngiyabonga. Mamake gets emotional thinking about all the sacrifices she made helping Babake build his vision. But when it comes to her throwing, I feel like she was throwing food, okay? All I saw was burger, all I saw was food, I don't know why, but hey, those are her emotions, you know? So, into zoyipainta indlela ozizwa ngayo ngami. Yabona? Iyaphinteka. Yo, yazi ngangitshela into yezingane leyo. Sengizobona khona ukuthi kwenzakalani. Mina ngizohlala. Manje ukuthi ngizizwa kanjani ngawe? Yeah. Hayi ingiba ngawe leti ngabi ngami. Hey. Oh, okay. Ubhala ke lokho wena. Hana lungile. Angiphikisi. Ngale ngacabanga ukuthi kambe ke ngizizwa kanjani? Ngase ngicabanga ukuthi angavele ngiqhamuke sengisho ke manje la ngikhona manje.
ngcono ngithi ukureverse kancane khona ngizokhululeka ngibhale ukuthi ngaqala lapha yakunje kwaze kwaba manje. Uyabona kusukela ngingane nganginephupho lokuthi mase ngikhulile ngifuna ukuthi ngibe namakhosikazi. Ezingikhula ngiyarealize ukuthi kuba namakhosikazi akuyona into elula, into enzima kakhulu. One, ukuchaza lo mbono ukuthi ngifuna ukuba namakhosikazi. It's not an easy thing because amakhosikazi itshelwe enye into engewona lo mbono. So mina into engifuna ukuyidweba, ngifuna ukudweba iphupho lami lifezeke. Ngifuna ukulidweba noma ngilichaze la lisuka khona lizofika la likhona njengamanje. Mami, Yebo. uyanqoba lapha? Yeah, shawo ugcina. Oh nami ayisengiyaqeda. Ngiyaqeda. Yazi lento kodwa yamakokoroshi. Kodwa ngiyaqeda. Ake ukwazi ukufaka yonke into ukuthi ngizizwa kanjani. Nale picking pot yami incane. So ngizozama kodwa ukuthi ngiqoqe konke la. Kuyona le piece lengiyitholile. Ukhona lo umuntu engimcelile oyi-therapist. Sizobe sesichazela yena ukuthi imdobo yothi isho ukuthini. And then yena bese unpack ngolwazi lwakhe. Ayi kuthi ngizokhala ke kuyona ngaphela manje. Njengoba ngenza lento nje yo my heart is so sore. Inhlungu. It's got to some ngenza nani ngifake nini? We take it serious because into yena azoyichaza icabanga ukuthi isuka enhlizweni nasendleleni yakhe. Iyafana nento ezochazwa yimina. Isuka endleleni nasenhlizweni yakhe. Uqedile lapha. But she still seems to be hung up on the past because she keeps going back there. And Mayeni hopefully will be able to address the issues on this retreat because obviously there are wounds there, hence why she keeps going back to that part of their relationship. How was that? Ungayibheki. Angibheki. Asambe. Mdlaleni ngani? Aba manje yami sengiyifihlile. Kodwa ukuthi ngayibo. Hayibo. Okulokhala ngempela. Mama. Yes. Aish. Ama sacrifices maningi. Angikwazi ukwabala. Uma ngabe usuvumile ekutheni umuntu uyamakhisa. Umakhisa already and nawe right. Yes. Ngivusela Uma ngabe ubona ukuthi hayi usalusa yakhisa nje kodwa hayibo akaze kwanele iyona ke into evisa ngiphathela le. That hurt me so bad, but let's go unpack. Nonto uyi-therapist ezosilekelela sonke ukuthi is-understand bese iphinde yasisiza ngale retreat. Ngiyaqala empilweni yami silo ngaba khona ukuthi ngifike esigabeni la ngixakwe ukwakhiwa kanomusa bese ngibona ukuthi kufanele sithathe uhambo lokuthi akwenziwe i-retreat. Which side did you start? No, siqale ngami. Ngumnikazi wombono. Okay. Yimi lona amakhanda amaningi angaka. Kunekhanda ekufuze ngabe likhona la. Elikagogo wami. Oh God. Thank you. God have mercy upon us. Umnikazi womuzi akekho khona thina lana khuluma nathi yenza into manje phela Nkosi yami. Uyena umuntu esavumelana naye mina. Lokhu ke usukubona. But lo ungacela isajabulile kakhulu ngaye. Kodwa umbono ukuchaza njengobona lembala yami kwakufanele ngenza izinto eziningi. So izona ke sengirepresent ngama-colors ahlukahlukene. Angithi yazi uma ukhuluma nonkosikazi eyedwa vele usho ukuthi angikho enough me. That is why ulanda nonkosikazi. Ayikanjalo lento. Uma nicela uphelele nje unkosikazi uphelele unayo yonke into. Unanezingane, unomusa, phelele. Between uMacele
noma yena kukhona okhona ongasekho emhlabeni. Yeah, my late wife. But isikhona izinto eziningi ezenzekile endleleni yami noma yena. Kodwa I choose ukuthi ngingaconcentrate kulezo zinto. Okay. Ngiconcentrate kulokho ukuthi ukhona. Uma yeni ebuyelana nobaba wakhe noma benzani whatever lokho babekwenza bebe nengane ngahlonipha nje ngokuthi uma wengane kababa wakhe ngahlonipha usunkosikazi kababa wakhe ngaphela lapho. Uma ngilokho njalo abantu angazi bekofa ngathi khona into yabo wayithathayo ena ayikho ngaphethe ayikho. Uma Khumalo I feel ukuthi akasenzile ngalendlela ekufuze ngabe uzinze ngayo kwamsele but ngihappy ngokuba khona kwakhe. That is why benokhala ohlukile yena o brown noma ngwabe. Okay. Because we relate more noma ngwabe than any of these other people. Ubaba wakhe unenkinga enkulu this time. Manje kuyena nje hlezi ehlanganisa kanti phela Nkosi yami sihlukene futhi siphila impilo zethu. Siphelele isithombe. Asiphelele isithombe. Mina manje nginabantu abawu5. Okay. Kodwa lo wesi5 akuvumelekile ukuthi ngikhulume ngayo. Yabo nje bengekho nje la fuze ngabe ukhona. Into eyenza singafiki naye ukuthi kunabantu abazothatha i-offense. Thank you. Thank you. What I think about this retreat is that if they can openly, genuinely give this a chance, there's hope. And maybe hopefully the next outing they'll be doing, it will involve Makwela as well, because she is part of them. And one thing that is very clear is that polygamy may look glamorous to some people on paper, but in real life it doesn't seem that way at all. Otherwise, I do not like the housing setup. I don't know what he was trying to do there, what he's trying to achieve with that. But besides that, I feel like this is a good move for their family. So hopefully they will be able to work out their issues and live this in one piece. What is the significance of family? Ubuza umuntu wonke, ubuza umsebenzi. Makhumalo ngokwakho sisi, what is the importance of family? I don't think ukuthi ku-important ukuthi ngizamamenza. Lo ngazama ucaba ukuthi siwumndeni sonke ayenziwe. Ubaba was never in my life. So ukhule with the father wound. Kubuhlungu kakhulu. I'm no longer myself. Ngalahlekelwa ubumina. Please. I also saw some people say that Msaleko is a flawed human being, but he's not too bad. Now let's take all of this to the comment section. Also remember to subscribe, like, share. Until next time, bye and thank you for watching.